here, we are here for you, our Master. We are here, our Master. We are here, our Master. We are here, we are here for you, our Master. We are here, our Master. We are here, our Master. We are here, we are here for you, Jesus. We are here, Jesus. We are here, Jesus. We are here, we are here for you, our Master. We are here, our Master. We are here, our Master. We are here, we are here for you, our Master. We are here, our Master. We are here, our Master. We are here, we are here for you. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethembo wafe Calvary. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethembo wafe Calvary. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethembo wase Calvary. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethembo wase Calvary. Akasoze, akasoze angidele, owangifela eKalvari. Akasoze, akasoze angidele, owangifela eKalvari. Hallelujah. Hallelujah. Uthembekile uJehova. Hallelujah. Abangangaziyo lami ngumntwana walapha ekhaya. Amen. Hallelujah. Ngimoreni nyathi. Hallelujah. Amen. Sizovula incwadi yethu Luke chapter 19. Hallelujah. Luke chapter 19. Kwake kwenzeka ngelinye ilanga lithi iBhayibheli uJesu wayedabula endaweni yaseJericho. Hallelujah. Maye sadlula lapho kwakukhona indoda ethize okwakuthiwa nguZakhewu. Hallelujah. Hallelujah. Manje esadabula kuleyo ndawo uZakhewu kuthiwa wayemfitshane ngokomzimba. Hallelujah. Kodwa yamhlupha le ndaba esizwa ukuthi uJesu udabula endaweni yaseJericho. Hallelujah. uJesu udlula endaweni yaseJericho. Wafisa ukuthi ngabe naye ngambona lo Jesu. Hallelujah. Lithi le ndoda yayinothe kakhulu.
Haleluya. Lithi iBhayibheli le ndoda yayinothe kakhulu kodwa yafisa ukuthi ngabe naye ngambona lo Jesu. Haleluya. Angazi nawe uJesu esadabula laseshape, uJesu ekhona la eshape, ungabe ufisa ukumbonelani lo Jesu. Haleluya. Yini ongabe fisa akwenzele yona nakulomnyaka. Amen. Haleluya. Haleluya. Zacela obalayo asibalele khona uverse 1. Yebo. Luke 19 verse 1. uJesu ungenisa kwaZakhewu. Wangena eJerikho wadabula khona. Bheka kwakukhona indoda igama layo lalinguZakhewu. Ingumthelisi omkhulu, icebile. Yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani. Haleluya. Kuthiwa yayifuna ukumbona ukuthi uJesu ungubani. Haleluya. Kambe la usamkhonza uThixo, siyake sifike yini isigaba sokuthi ufuna ukumbona ukuthi ungubani. Haleluya. Haleluya. Lithi wayefuna ukumbona ukuthi ungubani. Haleluya. Haleluya. Ngaqhubeka. Yayifuna ukumbona ukuthi ungubani, yehluleka ngenxa yesitulo ngokuba yayimfitshane. Lithi wehluleka ngenxa yesixuku. Kusho ukuthi kwakunabantu abaningi ababehanqe uJesu, ababegombolozele uJesu. Manje uZakhewu wayemfitshane. Haleluya. Haleluya. Angazi mntaka baba yini engakuvimbela ukuthi ufinyelele nawe ukuba duze naye uJesu. Ufinyelele nawe ukumbona njengoZakhewu. Haleluya. Angazi ukuthi yini engabe kuvimba, kodwa lisela nawe ukuthi umbone uJesu. Lisela nawe ukuthi uyibone imisebenzi yakhe. Haleluya. Haleluya. Singaqhubeka. Yagijima phambili yaphela emkhombeni okuthi isihlahla ukuba imbone ngokuba ebeza kudlula ngakhona. Haleluya. Lithi wagijimela ngaphambili wagada isihlahla ngoba uJesu wayezodlula ngakhona. Haleluya. Haleluya. Singaqhubeka. Esefikile uJesu kuleyo ndawo wabheka phezulu wathi kuyo, Zakhewu, shesha wehle ngokuba namuhla ngimelwe ukuhlala endlini yakho. Haleluya. Washesha wehla. Haleluya. Wamamukela ngokuthokoza. Amen. Washesha wehla uZakhewu esebonile uJesu. Haleluya. Lo Jesu esembonile uZakhewu. Haleluya. Kuba uZakhewu waqhubeka lokho ezama ukuziminyezela kulelo xuku, mhlawumbe uJesu wayengekambone. Haleluya. Kwesinye isikhathi uJehova ukuze asebenze nawe mntaka baba kudinga ukuzehlukanise nexuku. Haleluya. Kwesinye isikhathi mawufuna ukumuzwa kahle usimakade kudinga kwesikhathi bekukhuphuka imntaba ke uyemuzwa uwedwa. Haleluya. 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 Wazehlukanisa uZakhewu lapha ngezinye indlela esiyagada isihlahla. Haleluya. uJesu wakhona ukumbona. Haleluya. Esembonile lithi iBhayibheli wathi Zakhewu yehla. Haleluya. Ngaqhubeka. Bakhonona bonke bathi kungenisa kwandoda eyisoni. Haleluya. Bakhona abantu sometimes uNkulunkulu esehambela umuntu othize. Haleluya. Bethi hawu kathi uNkulunkulu nawe uyasebenzisa ozibani abenzayo 1 and 2 1 and 2. Kathi uNkulunkulu othethelela zonke izono. Haleluya. Haleluya. Amen. uNkulunkulu othethelela zonke izono. Uyadala okudala kuyadlula kuvele okusha. Haleluya. Ziyahlanza izono kuye uma esefuna ukufinyelela emntwini. Haleluya. Ngaqhubeka. Bakhonona bonke bathi kungenisa kwandoda eyisoni. Kodwa uZakhewu wasukuma wathi enkosini, bheka Nkosi, ngipha abampofu ingxenye yempahla yami. Haleluya. Uma
ungacacile ukuthi into yamacebo yiyise iphindwe kane. Haleluya. uZakhewu ukhanya kwakuyindoda eyayikwazi nokupha. Haleluya, haleluya. Kodwa kwelinye icele abanye babeyibona nje indoda eyisoni, babeyibona indoda eyayingamele ukuthi ikihlale phansi noJesu. Haleluya, haleluya. Kodwa uJesu lithi iBhayibheli ngalelo langa wathi usindiso lufikile endlini yakho. Haleluya. UNkulunkulu othe ngafika empilweni yomuntu izinto ziyatshintsha. Haleluya, haleluya. Ngizothi kuwe mntaka baba, zehlukanise, ungabi sesiqokweni, ukuze umbone uJehova, ukuze afike kuwe, zehlukanise. Haleluya. Kuba uZakhewu wayengazehlukanisanga lalesi siquko esasikhanga uJesu, wayengeke uJesu wambona uZakhewu phezu kwesihlahla. Haleluya. Zehlukanise mntaka baba, zehlukanisele inkosi. Haleluya, haleluya. Singaqhubeka. Haleluya, amen. Haleluya, amen.